Ah, sanibonani. Ngiyathemba niyaphila. Nomlayezo nje omncane la. Ukubhekana nezimo empilweni. Empilweni kumele wazi ukuthi akusikhona konke okuyokwenzeka ngendlela ofuna ngayo. Funa ushiye leso sikhala sokuthi kungenzeka izinto ufise ngenye indlela bese zikuphendukela zenzeke ngenye indlela. Kumele ukwazi ukwamukela lokho. Kodwa kusho ukuthi lokhu osuke ukade ukufuna wena ngeke nikusenzeka. Maybe bengabe sisona isikhathi sakho sokuthi kwenzeke lokho ngendlela yakho. Kodwa ngoba uyakufuna lokho ukuthi gcina ngokwenzeka, kuzokwenzeka. Into ebalulekile ukuzimisela nokuphokophela. Unga-give up into oyifunayo ungakayitholi. Akekho umuntu ongathi yena sehlulekile empilweni ekubeni esaphila. Ngesikhathi usaphila ilapho osazokwenza lokho okufunayo. Futhi mangasikhona odalelwe kona angeke kwenzakale. Ngalokho akuzobe kungasho ukuthi wena uyisehluleki. Kunabantu abaphila beze bedlule emhlabeni bengatholanga konke abakufunayo, kodwa kube khona abakuzuzile kakade bekufuna. Ngisho ukuthi ungazibukeli phansi mawubona ngazathi into ozidingayo azenzeki noma sihamba kancane. Yonke into inesikhathi sayo sokuthi mayenzeke. Ngoba ezinye zezimo zithatha abantu zibashintshe indlela yokucabanga. Agcine umuntu usenza okungavumelekile. Abantu bagcwele emajele nje ile ndlela yokwenza okungavumelekile ngendaba ye-pressure yempilo. Impilo ungayithathi kakhulu uyibeke ekutheni uzobe ne-pressure ukuthi wena wesehluleki. Akunamuntu osehluleki. Themba umqondo wakho bese uzipha isineke nokubekezela. Bese uyitshela kodwa lokho ngeke ngiphumule ngingakakutholi. Uma kade vele kunokuthi kukufanele ube nakho, uzoba nakho. uNkulunkulu emkhulu usidale sonke ngokusithanda la emhlabeni. Akekho akamdalele ukuthi ahlupheke. Phela nje manje umqondo omnikile wena kumele uxuse ngendlela yakho ukuthi umqondo wakho uwusebenzisa kanjani. Bafowethu, la magama awukuphila kumuntu odinga ukuphila. Yabona? Azomlapha umuntu mhlambe onalezi zinkinga engikhuluma ngazo. Ofisa ukwenza izinto ubona ngathi manje izinto azenzeki noma zihamba kancane. Yebo, zingahamba kancane uma ngabe singafiki isikhathi, kodwa futhi safika isikhathi into zakho zokwenzeka nje ngendlela ukuthi ziyashesha futhi nawe uzobona. Awuhlale phansi ulinde ubekezele bese ubone ukuthi kahle kahle awusona isahluleki. Mina nje angisona isahluleki, mina nje ngiyimi nje ngumshofengane ngoqaphela kanje angisisahluleki. Ngikholwa ukuthi engikufunayo ngisazoba nakho ngoba nakho ngisaphila. Engikubongayo ngibonga ukuthi uNkulunkulu usanginikile iy'nsuku lezi engisayiphilayo. Ngiyakuthandazela futhi ukuthi angazathi uNkulunkulu engasheshe engidinge ngingakakufezi engikufunayo. Kodwa hhayi ukuthi ngilahle ithemba ukuthi ngeke kwenzeke engikufunayo. Kuzokwenzeka nje noma ngeke ngithi konke. Uyabona? Ngeke ngithi konke. Kodwa nje khona engizokubala engithi lokhu yazi sengidlulile kukho ngangikufuna, nalokho sengidlulile, nalokho sengidlulile. Kodwa kona kuzokwenzeka njengoba okunye sekwenzekile okunye kwakho. Yabona? Akukapheleli kodwa kukhona osekwenzekile okunye kwakho. Kusazokwenzeka futhi kupheleliswe. Nawe usazoba nakho okufunayo. Ngesimo sokuhlala ethembeni, unga-give up ugcine wenza into impilo yokunqamulela, ungene emajele, uhluphekise iy'ngane. Hlala phansi ucabange, urilekse, uhlise umoya, uthathe izinto easy kancane kancane ukuze ubone impilo yakho izoya phambili. Nimlalele uQaphela ngoba uyakhuluma yena. Ngeke kodwa ukubone uma ngabe uzombheka ngehlo lenzondo, kanti uyakhuluma futhi uyayalana.
Uyaphilisana phela emoyeni, angibongi litho.